Awuleka nje usiqiniseko Mvelase ephawula ke udabeni lukaMgibe ke kanjalo ke negcoka ke Elisha njengoba ke sibonile ukuthi uMgibe ke uvutha bhe einkundleni zokuxhumana ke lapha ke ushiya angalazi kuyena ke umthandeni ke usiqiniseko Mvelase uqhamuke kanje esephawula awuyizwele Ungena kwegama likaKhuba ngicabanga ukuthi ayisi wrong need to understand lento ye-marketing ukuthi i-marketing is not just nje i-marketing ngabo i-marketing siyibona ngama-results ama-results it seems to be an opposite yalento eshiwoyo ngokuthi there is a best marketer wara no i-marketing team yakhe if u-best why umenze nama-streams amaningi why ulimite nama-streams amaningi why umzukule nama-streams amaningi kunayo why uSminofe nama-streams amaningi umthandeni is number 1 ekudayiseni kumaskandi alikho i-artist lamaskandi elidayisa njengomthandeni so makuthiwa uhlulwa umuntu kwi-top 10 yama-artist adayisayo kumaskandi number 10 siyahlala bafowethu online I've promoted lento online ngumuntu oqala ukuyipromota ngiyiqonde ngqo ngitshela abaculi izathu sokuthi kungana ama-CD engaseyona into yabona edlisayo sekufanele kushintshwe kuye online ilokhoza bafowethu i-marketing is something else yabo i-marketing is something else if ukuthi-ke siya kwi-debate yokuthi umcimbi kaKhuba ubusecarnival useqophelo eliphezulu mhlawumbe usendaweni eseqophelo eliphezulu uyayazi ne-capacity yaleya ndawo yabo and you know ukuthi kunzima kanjani ukuthi ungahlanganisa abantu abangaka endaweni efana yasemdletsheni esemahlathini le mahlanzeni endaweni yasemakhaya uhlanganisa abantu abangaka kuJanuary ngakuzwe compare la mcimbi ngisho ungalanda impucuzeko ngisho ungalanda inani awukho umcimbi kaMaskandi okusuccessful njengalo mcimbi kaMthandeni so far cause usemakhaya awuyanga kubantu abantu abeza kuwo kunomehluko bafowethu lo mcimbi awuyiswanga kubantu ibona abantu abeza kuwo kunomehluko kunomehluko bafowethu kunomehluko uyabona lokhoza uyabona le nto yenziwa umthandeni abaculi abaningi emzini abaculi inokwenzeka makuthiwa umngcwabo wabo kuphela kwenzeka makuthiwa umngcwabo abaningi ukubeka unyawo kubo kwebhova balibeka ngoba nakho lungasasekho beyolungcwaba kubo kwechala emzini kabamfoka molo emzini yonke nje amaqhawe asedlula bonke balibeka unyawo ngoba nakho sayisewadlula emhlabeni lo mcimbi kaMthandeni ngeke uzoqhathanise neminye imicimbi if ukhona ngempela ukucabanga kodwa nje bafowethu angicabanga mina awukushiwo uMgibe angiphikisani nakho mayithi ukuthi angaziyo ukuthi umthandeni ngamkoleta kanjani udubula imali angicabanga ukuthi uyabona nawe ukuthi nje umthandeni ukoleta udubula imali akazi weyolungisa amathaya abhova noma mhlawumbe weyolungisa mhlambe amathaya elembe noma weyolungisa amathaya eskepe noma mhlambe wayeshoda ngosimende balesitiza asakhaya noma mhlambe njengoba nje mhlambe wayeshoda ngokuthenga inkethe mhlambe noma ama-tiles lapha endlini kaMshovu noma kuyashilisa indlu noma leko amanqoba angazi but it doesn't make any sense yabo it doesn't make any sense yabo umfowethu uright ukuthi akhulume umuzwa wakhe nokuthi uyofila kanjani nomuzwa kodwa nje into ekhuluma umfowethu ayenzi sense yabo mawuthi uyicabanga ayenzi sense sengiyibuke kaningi evideo yakhe ngithi mhlambe ngizoyizwa but akezo ukuthi uthini umne wethu ngibona ngazi ukuthi mina
umnewethu bekumele asho yena vele mhla sekufanele sikhulume ngale nto likhona isayide engoliveza ukuze uyibona le nto yabo kodwa okwamanje nje besisabheka nje ividiyo yakhe ukuthi kanjani okunye umthandeli kuthiwa akabahloniphi abantu besifazane basho bacima kanjani is the same Zimdolo wathi Fisek umthandeni esestage emphoxa phambi kwabalandeli M2 kuthiwa namhlanje kuthiwa akabahloniphi abantu besifazane ngizwa ngena indaba kaThamara oseke wanuka kumthandeni ngokuthi uPaulile kuyona kusho yena futhi umgigi ethi umthandeni uPaulile endabeni kaThamara but angikhumbuli mina kukhona ivideo umthandeni echaza ngoThamara angikhumbuli Angazi mhlawumbe makukhona abafowethu nevideo umthandeni ekhuluma ngoThamara ngiyacela abafowethu nengithumelela 0737618326 yana number leyo 0737618326 ninikeze ivideo ukuze mhlawumbe ngizofakaza into ekhona yabo angifuni ukusala ngaphandle angifuni ukusala ngaphandle kodwa nje ilakho nje engifisayo ukwazi ukuthi mhlambe ilapho ngifuna ukubalansiseka khona mhlambe yona into kuphela engenabo ubufakazi bawo kwamanje ukuthi mhlambe umthandeni wayenza mhlambe angazi yabo